Emva kwamacingwane ngezwa kuthiwa namhlanje ufuna ukukhuluma nabalandeli bakho. Engabe kuphi ufuna ukukudlulisa kubona? Mhlawumbe ngaphambi kokuba singene kuleyo, umuntu akaqale ngokubingelela kuphi nakuphi lapha abantu bethola bekwele khona eVida, abantu abathi sina siyasikholelwa kakhulu kumsebenzi wesiqophamlando, singabathandi nabalandeli besiqophamlando. Ngithi sanibonani molweni. Hawu, kanti uyathetha nokuthetha? Kalokhu kunyanzelekile uba ndisithethe isiXhosa. Baningi kakhulu abantu abalandela isiqophamlando abangawona amaZulu, abamaXhosa, abanye abamaswati, abanye abamandebele, bese kuba-ke uZulu. Ngiyabona. Mhlawumbe ke before singena odabeni wakusichazele kafushane nje ubani lesiqophamlando okukhulunywa ngaso kangaka? Well, uma ngabe ukhuluma ngesiqophamlando ukhuluma ngoZakhele wakamchuno. uZakhele wakamchuno ozalelwa phinda kule ndaweni yalapha eGreytown eMvudi. Oh, wasemdlovana? Yebo, engiphinde ke ngafunda khona esikoleni eMvudi. Okuthema ngiqeda ke isikole ngaphambi kokuba ngiye esigabeni esilandela usemfundo, ngaqala ke ngahamba ngosebenza kumsakazo, ngayoba umsakazi kwiKhora FM iNonsakusa Community Radio ngaleso sikhathi bisaseshowe. Oh, la bekusebenza khona uMroza noZimdola? Yebo, nakuba ke ngaleso sikhathi mina ngifika babe sebengasekho bobabili. Yeah. Okay, but ngeke ngezwe kuthiwa uke waba indoni nanokuba indoni. Well, iqiniso nalo lelo engiphikwe. Bazokhumbula abantu ngithi kwakunyaka ka2014 lapha engangimele khona isizwe samaZulu nentokazi yangala eMtuba esafike saqopha umlando lapha eMoses Mabhida ababe khona namanje abawuvala umlomo. Ngaleso sikhathi uminister we-Aden Carter kwakuse uNathi Mthetho wakhala inyembezi. Ngiyabona. Wakhala inyembezi. Ngizwe ukuthi ngithini? Ake singene odabeni lesicelo mfoko amacingwane ukuthi uzodlulisa la kubalandeli bakho. Uyabona mhlambe ngaphambi kuba ngidlulise lesi sicelo kubalekile ukuthi ngiqale ngibonge kakhulu support uthando abangibonisa lona. Asisiningi isikhathi mhlawumbe umuntu afikile la as a content creator, kodwa kuningi kakhulu umuntu asekuzuzile uma ubuka ama numbers, ubuka indlela abantu abakuthakasela ngakhona umsebenzi. Ngifike bekhona abantu abaningi, abanye kade baqala, abanye abasadonsa kanzima, kodwa ngakwazi ukufika espaceni ngazongena nami ngazokhompyutha nabantu okudala bekhona. Akwandele bani? Understand? So ngiyafisa ukuthi ngibonge kakhulu, ngithi ngiyabonga kakhulu, ningaphezi niqhubeke ngoba kukhona nami lapha engisafisa ukuthi ngiye khona, futhi ikusasa enilikhombisayo nendlela enokuthakasela ngayo umsebenzi ikhona okungenza ukuthi nakusasa ngifuna ukwenza enye ivideo, uma ngiqeda ngiphinde ngifuna ukwenza enye ivideo. Okay. Asingeneke odabeni lesicelo khona ongifunelayo, angazi ukuthi ubani ongifunelayo. Manje mfowethu Ngathi siyaphazamiseka. Yiphi into ekubambayo ukuthi uqhubeke nalomsebenzi? Well, uyabona ke unginwaya lapho ngilunywa khona. Njengoba sengishilo izinga umsebenzi osukulo njengamanje ususezingeni engicabanga ukuthi eliphezulu kakhulu, kangangokuba nami ngiyafisa ukuthi ngibahloniphe abantu ababalandeli nabathandi besiqophamlando. Engicabanga ukuthi kusuka manje kuyaphambili akusafanele nje kwa indlela okushutheka ngawo umsebenzi, sekufanele ube sezingeni elithe thuthu. Ngiyafisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole izinsiza noma ama resources akahle nasesimene esifanele sokuthi uma ngibashuthela ziqoshwa lezi inkulumo ziqoshwe ngezinga elithe thuthu. Okay. Engicabanga ukuthi lokho kuyophinda nami kungisize ngani ngoba ukuthi umsebenzi wami mangabe ususezingeni elithe thuthu ngendlela yokuqoshwa kuyokwenza ukuthi okungenani bebe khona nabanye abantu mhlamba bangafisa ukuthi basebenzise le platform yami mhlamba uku-advertiser ama-services wabo noma ama-product wabo. Ngoba bebuka ama-numbers enginawo, bephinde bebuka i-quality lomsebenzi oqoshwa ngalo. Ingakho namhlanje ngifuna ukuthi ngiyacela ngane zakwethu ningilekelele. Sengihambile ngayoqalaza
lama resources engikhuluma ngawo ngibuye namanje nomlomo nguvale ngani ngoba imali le ayithanda ukushaya phezulu ingakho ngicela ukuthi ke ningilekelele ekutheni mhlambe ngiphose lapha esivivaneni ukwenzela ukuthi mhlambe ngikwazi ukuthi ngithenge lezi zinto engikhuluma ngazo zokuthi umsebenzi wami bese ezingeni eliphezulu lilonke ukubaluleke kakhulu ukuqala nje icamera esezingeni engifisa ukuthi ngokuqophe ngoba kuningi engisafuna ukuqopha ngalendlela enijwayele nina ngiphinde futhi ngiqhamuke ngesinye istyle ebengakasiboni yize ngeke ngithande futhi ukuthi ngiyikhulume leziko leyo okwamanje ndisicelo lesenginaso ke ngicela nje ke niphose bakwethu esivivaneni ngikwazi ukuthola lama resources engiwafisayo kombe umuntu obukelayo mhlawumbe nosekhaya obengafisa ukuphosa itshe ezivimvaneni umacingwane engasifaka kanjani isandla ngizocela ukushiya inamba yami ye-WhatsApp ukwenzela ukuthi uma ngabe umuntu kukhona lokho afisa ukukuphosa uzongwhatsappela bese ngimthumelela imininingwane yami yelokhuzana i-account ngino-account ngino Standard Bank ngino FNB ngino Capitec uzongwhatsappela bese ngimthumelela i-account yami enozakhele Mchunu onke ama-account yami uzakhele Mchunu uzongwhatsappela bese ngimthumelela bese phosa lokho afisa ukukuphosa uma ngabe kukhona futhi uthi cha mina Macingwane hamba wena uyokwenza quotation ya yonke into oyifunayo mina ngizothwala zonke indleko nalokho ngingakujabulela kakhulu kokwenza ukuthi mhlambe umuntu ashesha afike kuleli phupho alifisayo ngani ngoba esikhathini esiphila kuso impilo ifuna ukuthi manje lento ofuna ukuyenza uyivulelene indlela ukulindela ukuthi mhlambe kuyovela imisakazo emikhulu noma kuyovela bana kulekelele sesiphelile ngalokho nakho zama ukuthi uyivulele wena indlela kombe Macingwane umuntu othi anginayo mina imali anginawo amandla mhlawumbe ukukusiza kodwa ngiyathanda ukukusiza nokusibona isiqophamlando mhlawumbe siyaphambili engenza kanjani yena mhlawumbe osekhaya angeze ngathi umuntu ongenayo imali kodwa ufisa ukubona ngiphakama ngiyaphambili akukho angakwenza ngicabanga ukuthi uma ngabe uyangilalela mhlawumbe ku Facebook ngingakujabulela ukuthi mhlawumbe umngani wakho noma ababili abathathu abahlanu abangasazi isiqophamlando ukungirecommend ubathi uthi uyazi kunendoda eyisiqophamlando akuyilandele ungagcini lapho uphinde uye lapha ku YouTube uma ufika ku YouTube isiqophamlando TV uyasubscribe mahala emveni kwalokho uma uqeda ukusubscribe ubukela ama video wami uwadlale nama-advert ngoba the more udlala ama-advert nawe wabukela ama-advert yilokho nami kuzokwenza ukuthi nami kube khona okuncane okungenayo ephaketheni kumina uphinde futhi uye lapha ku-TikTok ngikhona isiqophamlando nakhona ufike ungifollowe uphinde utshele nabangani bakho nabo betshela ababo ngicabanga ukuthi nawe na ubungeni banga nemali kodwa ukwenza kwakho kanjalo ukubona ngikhula nokushare ke izinto ama-videos wami nokushare nje iprofile yami kwabanye abantu ngicabanga ukuthi nakho lokho kuyongilekelela kakhulu but hayi cha hayi ake sikusupport ngoba nami khona ade ngiphethe la angisase ngiphosa itshe esivivaneni mfowethu nawe uzosawusubona lapha ngiyabonga mfowethu ngabamba hayi uzokhipha encane kangaka well ayincane uyabona uma ukhuluma igama lokuthi incane kunomuntu mhlawumbe ubukele njengamanje ozogcina naye saba ukukhipha ngoba ezwa kuthiwa incane kodwa 20 rand mpo ayikho imali encane nanokuba imali encane kangakanani leyo mali ngicabanga ukuthi uma ngabe njengoba umfowethu ekhipha 20 rand uma ngafika omunye nomunye akhipha 20 rand nomunye uma ehlangana leyo mali kuba imali ayikhona ngisengiyakuzwa uyayibona so mfowethu ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyacela sizosakithi ningilekelele nje kulokho isona nje sicele nginaso uma nenze njalo okunye nokunye ngoba kwaningi abantu bekhala bethi no siqophamlando sesifikile isikhathi sokuthi umsebenzi wakho ucommercialize lokho sengikuzwile ziningi izinto engifuna ukunenzela zona nginijabulise ugcina unganginikanga ke ezokuxhumana mfowethu uthi inamba engitholakala kuyona u067 200 54 56 angiyiphinde
067 200 Okay. 5456. Amabhenki engibhenka nawo uStandard Bank, uCapitec, uFNB. Wonke lawo ma-account abhalwe ngegama lami Zakhele Mchunu. Engicelayo nje ukuthi nanombani noma bekuncane kangakanani kuyowenza umehluko. Ngiyaphinda futhi nanombani mhlambe nomunye ukuthi yena cha yena engakwazi ukuyithwala zonke izindleko sizoxhumana naye ngimthumelele uquotation lokho izinto engiyifunayo. Manje yini lo idlala? Mfowethu ngidlela upopcorn mfowethu. How? Hayi